I always say, iwing anyone itype the Old Testament, le enye wing itype the New Testament. Alibaleki lithi Jehova ungenzele lento le nasingena phakathi kwalesivunguvungu yasenza lesivunguvungu esifuna ukubulala lokhozi yilesivunguvungu ukhozi siyuza as an advantage siyuza lesivunguvungu singene phakathi kwaso nangena phakathi kwaso lesivunguvungu esifuna ukubulala ukhozi siphakamisa lokhozi senzani siphakamisa lokhozi kusho ukuthini okwajapani kusho ukuthi nakunezinkinga singazibalekeli sisiface nakunezinkinga singabhekile nale sibhekane nazo singazibalekeli ngoba lezi inkinga ezifuna ukusidestroya lezi inkinga ezibhekene nathi yizo ezizosiphakamisa njengalesivunguvungu bese lokhozi lima phezulu kwesivunguvungu bese lesivunguvungu siphakamisa lokhozi bese lokhozi yabona nasini naliphakama sibheka lesivunguvungu phaso lalela lesivunguvungu asenamandla umarubano namandla yilokhozi the same thing kenzeka inkinga nayikhona ungayibalekeli ngoba uJehova akasigwala and uJehova akasebenzisa amagwala uJehova uthanda abantu ebanesibindi abantu abayaphambili abantu abadasibheke emuva siyaphambili nawe nawubaleka soze wakusebenzisa ungabi inkukhu amen ungabi ya ungabi chicken ne yithini ungabi chicken yithini ungabi inkukhu yazi inkukhu yenzani inkukhu inayisha amaphiko ithi clack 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 yabo inkukhu nabantu cabangela emuva njengenkukhu inkukhu iyakhupha igubhe la besiyala bese le dodi la ikhona khona ibuye emuva futhi igubhe uyabona icabangela emuva mara ukhozi aliphaphi so ukhozi lithi once lithi twice lithi ngoba why it's meant for the blue sky lalela ke kenzekani nakuteta lapha another thing about ukhozi engithanda yi-one iyenzani iyakutshela lenzani uyazi ukhozi nalibona amafish ayi-5 emanzini alibona yini sithini ngesingisi isingular and plural angisho nayenza one dog many dogs, one car many cars, one house many houses, one fish many fish, fish how? Fishes. one fish many fish